Omunye selokhu athwasa akana ma-client ubhodla kuphela. Omunye uyi-lesbian kodwa uyaprevent. Ayusilo nabalumzanele. Omunye ucabanga ukuthi mangiphosta ngihlezi ngibhekise kuye. Lex Satali. Awubalekanga ngaleyo ndlela ufana nomentshiswe fiber. Omunye uzenza umrogo. Udliwa abantu abadala kuphela. Omunye kanje bekangihlanyisa manje sengimdlula njengalabantu bama-sim card. Abanye benza imndeni ngokwegazi nje. Hey bo. Makuthiwa kiwa ngeenhliziyo, Anitha kathi goni nenhliziyo ezimbi. Hey le inzima kakhulu le. Ninomona ningolwabishi ngodoti. Yizo zonke izinto zokuthunya uphuthu lezi. Omunye unengane eziwu4 kobaba abahlukene. Akaphuzi. Yonke nje lemkhili ngwane uyenze so. No one here is safe.